Hey, good afternoon bafethu. Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here and supporting this channel. Thank you so much. Ngicela abanga-subscribe la ku-YouTube ba-subscribe. Bese ngicela abanga-follow ku-TikTok benze kanjalo ba-follow. Njengoba sengishilo na Facebook ngikhona Mfoka Mkhonza wamagama u3 ahlukene. Uthi Mfo uvula isikhala ka vula isikhala uthi Mkhonza, Mfoka Mkhonza yimi loyo. Ngiyabonga kakhulu ke bafethu indlela enisupport ngale channel. Ngithi ake ngizokhuluma kafishane ngana indaba ebonakala ikhula. Indaba le emayilana nalo somabhizinisi lo ANC banu Kelvin Mathibeli obhekene ngeziqu zamehlo no Commissioner wamaphoyisa eKZN uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ngithake soxoxa ngaloko mhlawumbe nawe usuzwile ukuthi kunezinsolo manje ezikhona ezivela kulo somabhizinisi lo uKelvin asibhekise ku General Mkhwanazi. Okunye nje engikutholayo la ukuthi uveza ukuthi uMkhwanazi noma uGeneral Mkhwanazi esebenzisana namanye amaphoyisa lapha ku PKTT uthi bahlasela abantu bebadubule bebabulale bese beqamba amanga bese labo bantu badubule kuqala. Usho kanjani? Uthi nje naye ungomunye obekuhleliwe ngaye ukuthi uyobulawa ngedate ethile ngazi noma lapha kubo May 2024 yini. Ngisakhumbule kahle kodwa kune date uthi ayibekelwe yona ukuthi ngalelo langa leyo uzohlaselwa adutshulwe bese kwenziwa indlela yokuthi kuthiwe uyena odubule kuqala. Kusho yena ekhuluma lapha ku Newsroom Africa nendatheli lapha. Uchaza nje izinto eziningi uphinda athi uMkhwanazi usebenzisana nezinye izinkampani ezi-against lo somabhizinisi we-ANC. In short uthini lo somabhizinisi lo? Uthi yena unezitha izitha zakhe ezirana amanye ama-companies njengama-security, private security. Kunamanye futhi ama-taxi owner angamfuni nale zinkampani zama-security ezi-private ezingamfuni. Uthi-ke uMkhwanazi usebenzisana nazo-ke lezo zitha zakhe ukuze kuqunjwe yena phansi. Uthi uMkhwanazi ey'ntweni azenzayo uphenyela inkampani ethile i-private security isikhundla sokuthi kube yiyona eyenza imisebenzi ethile okuwukuthi imisebenzi eyenziwa wuye lo somabhizinisi manje. In short kunenkampani le family ayibizayo athi family private company but akafuni ukuyiveza ukuthi eyakwabani. Yabona uyabafihla ukuthi labo bantu base uMkhwanazi ubavulela iminyango, uzama ukubavulela iminyango ukuthi bathole mhlawumbe amathenda athile yini into kanjalo. Okuwukuthi lawo mathenda uyena lo somabhizinisi we-ANC odlayo kulawo mathenda. In short uMkhwanazi engazi ukuthi ulwa izimpi between lo somabhizinisi nale private company. Yena uphakathi lapho uMkhwanazi. Kusho yena. Uphinda athi uMkhwanazi asebenzisana nama-taxi boss ayingozi amanye wawo. Usebenzisana nawo ngendlela ezithile ezingekho semthethweni
inhloso yakhe enkulu ukuthi aqede njengaye lo somabhizinisi. Uphinde athi ke usehlaselwe kaningi emzini wakhe. Kwenziwa lento ebizwa ngama-raid, lento yokugasela kwamaphoyisa emzini noma endaweni zamabhizinisi akhe bezokwenza uphenyo oluthile and all that. Bengenawo nalento ebizwa nge-warrant of arrest ukuthi bazombopha. Uthi bayazizela nje bayachanasa bahlasela iy'ndawo zakhe benganalo igunya lokwenza lokho. Uyayibona? Kuningi nje uyakuchaza. Mhlambe ke sike sezwa recently ukuthi uPolice Commissioner wase-KZN noma amaphoyisa ase-KZN aye akuveza ukuthi azwile ngale nsolo ezenziwayo lo mbhemi noma yilo somabhizinisi. Athi amaphoyisa ase-KZN wona bewangakaze aze ayithathe iy'nyathelo zokuthi enze lezi zinto ayishoyo lo mfo, njengokuthi bayomphenya bahlasele indawo zakhe ngenjongo yokuphenya, ukuthi bebangakwenzi lokho. Kodwa-ke ngale inkulumo zakhe lezi azenzayo manje sebasibona isidingo sokuthi kufanele bake bamvakasheleke manje bayokwenza lento abasola ngayo, ngoba vele bathi banayo i-information bengamaphoyisa ase-KZN ngaye ukuthi uyewazuza kwenye ithenda shothi lamathenda ase-Gauteng noma ngabhosisi kwezempilo, Department of Health, into kanjalo. So okungahambanga kahle, kodwa indlela azuza ngayo yayingekho semthethweni. So bathi banalo ulwazi olunjalo. Baphinde baveza futhi bangamaphoyisa ase-KZN ukuthi ama-operation lawa akhuluma ngawo umfolo ukuthi uyahlaselwa amaphoyisa ezophenya endaweni zakhe. Lama operation noma lokufika noma lokugasela kwamaphoyisa bathi base-KZN bekungebona empeleni, bekuyi-national, sho ukuthi amaphoyisa abuya ku-national kazwelonke la bemhlasela ezokwenza uphenyo lwawo kule ndoda. Yona yayitshela ukuthi ayilawa ase-KZN. Athi kase-KZN ngoba-ke sowuvele wathatha konke lokwamangalela wona ngako nawo asazomlandela. In short, sowuzolandelwa i-KZN subs alandelwe nayi-national subs. Yayibona-ke usezibizele more problems ukuthi anakwe kakhulu manje alandelelwe, wasuse ey'hlalele amaphoyisa ase-KZN ngale ndlela achaza ngawo wona amaphoyisa ase-KZN ukuthi thina besiy'hlalela usibiza yena ukuthi sizohlasela. Manje ngiyayibuka-ke le nto, le ndaba yokuthi uGeneral Mkhwanazi ubulala abantu besathi badubule kuqala ibonakala kuyiyona njengamanje eloku iqhubeka isetshenziswa ukuze kufakwe emqondweni wabantu ukuthi uMkhwanazi kahle kahle naye uyisigebengu, uyisephula mthetho. Zokhumbula ukuthi recently nje uPaul O'Sullivan eParliament waya laphayana ethi unezinto, unamabhomu, washo kanje, unamabhomu azowaqhumisa lapha ku-ad hoc committee ngumkhwanazi. Mayefika laphayana sithi uphethe into ebambekayo, wafika wakhuluma ngokuthi uzwe lokhu nalokhu, okunye kwakuzwa ukuthi uMkhwanazi udubula abantu besathi badubule kuqala, kusho uPaul O'Sullivan. Kodwa ubufakazi dolo lo akabukhiphi. Nalo mfolo uma bembuza bathi sicela ubufakazi balento ayishoyo, lo Kelvin uvela angene emenene, akunabufakazi balezi zinto azisho ngomkhwanazi. Uvela athi nje une-reliable source, usho nje uthi unomthombo othembekile okuwona omnika le information. In short, lo mfolo uthini kafishane? Hayi ukuthi unobufakazi noma uyi-eyewitness noma uke wakubona yena ngeso lakhe kwenzeka lokho akushoyo ngomkhwanazi. Khona lo omfida ngale information ayikholwe. Njoba kwenzeka nje kuPaul O'Sullivan, naye wafidwa wayikholwa ngale ndlela ayichaza ngayo ngomkhwanazi. Kodwa-ke into e-interesting la ukuthi thina sidila ngobufakazi eMzansi ukuze sikhona ukujaja umuntu.
nezinkantolo futhi zidila ngobufakazi ukuze sikhona ukujaja umuntu. Mawuzokhuluma ngomuntu into ethile ungaveza ubufakazi. Nathi usishiya sinama question marks ngawe ke manje. Wena usixoxela le ndaba. Iyakhulu impela le ndaba ene manje mina njengomfowabo Mkhonza so far ngisayibuka njenge-war against umkhwanazi. Kukhona abantu namanje abasene-pain ngale nto eyenziwa uGeneral Mkhwanazi nge-6 July 2025. Wabaphatha kabi kabuhlungu because wa-expose izinto ey'ningi, wavulela bathini can of worms mangayibeka kanjalo. Abantu abaningi abayithandanga le nto eyenziwa uGeneral Mkhwanazi nge-6 July 2025, and manje they're trying all their best, and it's not easy ukuthi ba-convince i-nation ukuthi umkhwanazi uyisigebengu njengoba bezama ukusikhonvinsa kanjani. So far ngingasho nje ngithi uma sibuka yonke le nto elokushiwo ngumkhwanazi asikhonvinseki, ngoba even kulaba abavela ku-ad hoc committee eParliament nabavela kuMadlanga Commission bazamile abaningi besho lokhu nalokhu yangumkhwanazi, but ngabuka i-reaction yesizwe sase-South Africa. Isizwe sase-South Africa asiconvinseki nangokukodwa okushiwoyo ngumkhwanazi, kodwa siconvince ngalokho okwashiwo umkhwanazi nge-6 July 2025. Yilokho engakusho. So nje ngingasho ngithi kuloko okwenzakalayo recently kumfoka Kelvin Mathibelo bakithi akusha lokho akushoyo, njengoba ngichaza sebakushilo nabanye abaningi. Kodwa ngizibuza into eyodwa ukuthi ngabe ngempela ongiyena yena umaqhuzu wabo laba abantu abakhuluma lezi zinto umkhwanazi ubani enohloseni. But kancane kuzovela, kancane kuzovela yilokho esikushoyo. Ake sithule nje sibukele. Singama South Africans ngicabanga ukuthi sibaningi kabi esikholelwa kumkhwanazi, General Mkhwanazi, ngendlela enza ngomsebenzi wawo, ene akatatazeli nale case lena nje uzodila nayo kahle futhi sobe silosiqhubeka nje saneliseka ngendlela achaza ngayo izinto ezenzakalayo la Mzansi esingazazi thina. Mina umbono wami njengomfoka Mkhonza, umfoka Mathibeli nje bakithi inkosi yami, hayi so far kulokho akushoyo mina njengoba nginganelisekanga ngalento ayishoyo, ngicabanga ukuthi baningi nabanye abanama question mark afana nabami ukuthi uthini lo mfo, ngoba engazi ukuthi ucabanga ukuthi siyadlala la eSouth Africa uma sifuna ukuthola amaqiniso ngezinto ezenzakalayo. So yilokho bengifuna ukukuveza la futhi. Ake siphawuleni ngalolu daba. Uthini wena ngalezi zinto lezi eyishoyo lo mfo uKelvin Mathibeli lo somabhizinisi? Kukhona ongakuphawula ngale nto ayishoyo, ungathini? Moyiqhathanisa futhi nalezi zinto eyishoyo Paul O'Sullivan nabanye ngomkhwanazi, ungathini? Umbono wakho uthini? Kwenzakalani? Because mina personally ngibona just a war of revenge against umkhwanazi. Mfoka Mkhonza, ngiyabonga. Ake sixoxe ngalolu daba ke futhi sihlangane kuma comments. Uma ungasubscribe, please subscribe, please subscribe. Uphinde ufollow na TikTok. Siyabonga ke bafethu. Thank you so much.